Siyakhuleka ke bogogo, siyakhuleka bomkhulu. Emagumbini amane omhlaba, enhle nasenzansi, eningizimu nemaphakathi. Lo okhulumayo-ke umkhulu Gwabini, ikhehle lamakhehle, ikhehle linye, ikhehle laseNatali. Ngiyabingelela-ke le nikhona ngokwahlukahlukana kwenu bantwana bethonga. Kulaba abasha abasanda kusijoyina, thank you very much and welcome to ikhaya likamoya. Siyanamukela, sifisa ukuthi sibe nani isikhathi eside, kube khona enikuzuzayo ngokuba yi-part and parcel yale community okanye yale family esiyakhayo lana kwindalo media and podcasting. Kulaba sebebe nathi isikhathi eside, bantwana bethonga siyabonga. Umkhulu Gwabeni ne-team yonke nje iyabonga, iyancuncuzwa esenisenzele kona up to so far. Siya-appreciate-a, siyakwamukela, siyakubonga kakhulu. Ngaphandle kwenu ngaba sikho kulesi sigaba esesikusona njengamanje. So ngicela niqhubeke, ni-support-e, ningaphezi, ni-like, ni-comment-e, ni-share i-content yethu nje as a whole. Singajabula kakhulu bantwana bethonga mangaqhubeka nenze njalo. Namhlanje asizukhuluma. This is going to be a very short video ngoba kukhona nje into engifisa ukuthi siyilungise nje encane. Ebese sizokwazi ukuqhubekela phambili-ke nama-show nama-episode esiwajwayele. Bantwana bethonga I think i-video yami yokuqala ngqa okanye yesibili engayiposta nje kule channel. Eyokuqala noma yesibili engayiposta, ngake ngakuveza ukuthi kungithatha isikhathi eside kakhulu bantwana bethonga ukuthi ngibe umuntu osebenzisa ama-platform, i-social media platform njengale yakwa-YouTube. Bekunezizathu akade abantu benginxenxa ngazo ukuthi ngimsebenzise at least u-YouTube. Ayikho enye i-social platform, media platform omkhulu kuyona ngaphandle kwale, ngokomsebenzi wethonga nangomsebenzi wedlozi. Omkhulu lana nje kuphela. Akukho kwenye indawo le ekhuluma khona, idiscussa khona izinto zakamoya, le ekhulisa khona, exwayisa, eqwashisa khona. Ila kuphela kwa-YouTube. Labo bantu bantwana bethonga abangiconvince ukuthi hhayi, ngokwe-age yakho nento oyiphethe, nawe ukungene kulesi space, kube khona abantu onjani ofinyelela kubona. Ngoba ngokokudonsa kwakho kwakamoya, baningi abantu abasazoncela kuwena, baningi abantu abasazosizakala kuwena, kodwa mhlawumbe abanye abangakwazi ngesimo sokuthi bengizilimitha, mina bengaziwa abantu nje abathize kuphela before ngivule i-channel le, Indalo Media and Podcasting. So ngiyakhumbula ngangingeve ngimanqikanqika nje about this whole social media platform thing, ukuthi ngizopresent izinto ezijulile la, ngoba kumina bekukhona ukuthi angifuni nje ukufana nanoma ubani. Kodwa futhi selokhu iyaqala le channel bantwana bethonga, ngikhulume nje iqiniso. Angive ngithobeka ngabantu esengihlanganile nabo. Abanye sahlangana ngokwey'nsebenzo, abanye sahlangana nje ngokuxoxa, esingakaze sibonane ngisho even face to face, kodwa nje siyaxoxa, siyakhulisana, siyakhuthazana. Abanye basaplana ukufinyelela mhlawumbe kamkhulu, abanye abanama-plans okufinyelela kamkhulu. Kepha makukhona into ephuthumayo, abanye sekwabantu abasebenzayo abelaphayo, kodwa khona bake bakubuze bakucele, nami ngishare le enginamandla khona, le engimfishane khona, futhi ngisho ukuthi hayi cha, lapho ngimfishane. So ngingakusho ukuthi le channel kukhulu okuhle nami engikubonayo, okungikhuthazayo nami emsebenzini wami wethonga, engenzelayo kona mina nekwenzela abalandeli bendalo media and podcasting. Kodwa-ke njengoba isiZulu sisho sithi, asiyi ngancanye singemanzi. Kukhona ikakhulukazi nje lento isiqhubeke mhlawumbe inyanga ey'ntathu, ey'mbili. Nikhumbule ukuthi le channel isayintsha, siqale ngabo
January, February. Isayintsha kakhulu le channel. Kodwa sekunokuhlala kuhlale kube khona abantu abashoyo bathi ayi mkhulu, ngicela abantwana bethonga ningizwe kahle lento engizoyisho, ngoba angisho ukuthi akuphela ubudlelwane nabantu abathize. Cha, angisho njalo. Kepha ngifisa si-understand-ane. Si-understand-ane entweni ethize. Leyo ntona iyini? Umkhulu Gwabini, I am not a content creator. I repeat, I am not a content creator. Anginayo i-team ehamba namakhamera engilandela, engibhalela iy'cripts zento engizoyikhuluma. Abantu izinto engiyikhulumayo, ama-topic nama-subjects engiwakhulumayo la ku-platform, ama-topic nama-subjects, ama-experiences ami, intwaso yami, nokuphinde ngincele kuy'nyanga ey'ndala esezimkantshubomvu, kubelaphi bendabuko abadala sebemkantshubomvu, amakhehla amadala nezalukwazi, nobhuti nje asebeqinile. Okwabantu abanjani abayithimba engihlale ngisho ngithi angingedwa, bakhona abangasemva kwami abake bangicijise uma ngabe ngizokhuluma nga-something la kule platform, because this is a mass media platform. Yonke into engiyishoyo kufanele kube into eyakhayo, engafaki abantu engozini, kodwa futhi kube into enjani, evula abantu amehlo, ibuyise ithemba. Kulolu hambo olude kanje, njengoba ngihlale ngisho lolu hambo luselude ukhalo. Kepha-ke kukhona abantu abadamane befika bengi-approach-a, bebhala kwi-comment section, mhlampe athi umlandeli, eyi mkhulu uyajikeleza. Mangabe ufuna mhlampe ukusho ipoint elithize, uyajikeleza or uyatheneneza, amagama abawasebenzisayo. Ikhona nje enye insizwa eyathi ayi mkhulu ngeke, uyabhora mangabe ukhuluma, uthathela kude. Bantwana bethonga, njengoba ngisho leyo mbono mangabe beyiletha kumina, bayiletha kwi-public platform. I-comment section, it's a public thing. Wonke umuntu ama-comment uyawabuka. Bayibhala kanjalo, ingakho nami ngithe ukuthi ngisebenzisa yona le public platform ukuthi ngi-address-e lawo ma-issues anjalo. Bakhona labantu cisho sebevile ebantwini mhlampe bawu-4 noma bathathu, abadamane almost ividiyo nevidiyo mayiphuma bazoba nokuthi eyi mkhulu ngeke, uyabhora, noma mkhulu uthathela kude, uyadrayisa. Bantwana bethonga, asikuvume lokhu, noma umkhulu akakuveze lokhu. Imibono enjalo mihle. Bavumelekile abantu ukusho izinto mhlawumbe abangazithandi, abazibona zenzeka kwi-channel, and umkhulu uyazamukela izinto ey'njalo. Njengoba ngishilo kade ngiqala le video ukuthi ningizwe kahle bantwana bethonga, angiqondile ukuthi ngihlukane nabantu abathize abayi-audience kunina njengamanje. Kepha ngifuna ukuthi nami mangiqhubeka ngenza umsebenzi wami, ngiwenze ngi-comfortable ngawo, ngibe comfortable. Umkhulu akayona i-content creator, konke engikusho la ku-live. Angikuprepare-anga, ngike ngaxoxa nje namakhehla amadala. Bathi bona hayi mbula ufike la, ebese la uyeqa, okanye la ebese uyadlulisa, okanye ungafinyeleli la. Ngiyaye ngenzeke kanjalo bantwana bethonga. Indlela ongibona ngipresenta ngayo ama-topic nama-subjects athize, indlela umkhulu ayiyona leyo. Indlela umkhulu ayiyona uma ngabe ebhekene nekhamera. Mhlampe ngiyahluka uma ngikhuluma nawe ocingweni, okanye mhlampe ngiyahluka uma sikhuluma nawe sibonana face to face. Kodwa uma ngabe ngipresenta kanje, njengomuntu ongeyona i-content creator ngampela, ophilela ukwenza i-content,
mhlawumbe onane-team ekwi-production eproducer ama-video. Njengomuntu nje osuke engenzela nje ukuthi ngifinyelele kunina la enikhona emagumbini amanomhlaba. Kubucayi uma uzosho kanjalo mntwana wethonga. Mhlampe umkhulu into abengayiproposa esimweni esinjalo, ngoba phela siyazi ukuthi i-social media inkulu, u-YouTube ikakhulukazi nje, asikhulume nje sifocus-e ku-YouTube. Maningi bantwana bethonga ama-channel ozakwethu abakhuluma ngezinto ey'fanayo, ney'cishe zifane, abenza umsebenzi ofanayo, nocishe ufane nowamkhulu Gwabini wendalo media and podcasting. Maningi kakhulu ama-channel anjalo. So mhlampe ngoba umkhulu angeke sengikhulile manje bantwana bethonga. Awekho ama-class a-extra engizoyowathatha mhlampe akwa-media and performance ukuthi ngikwazi ukupresent izinto la, ngingajikelezi, ngingadrayisi njengoba kukhona idlanzana elikhala ngokuthi ngiyadrayisa, ngiyajikeleza. Mhlampe bengingaproposa kubona ukuze umkhulu angaloke baloke bebona lo muntu lo abangamuzwa kahle, ukuthi abake ba-explore amanye ama-channel amaningi, noma ngeke ngikwazi phela ukuwabala la ukuthi mhlawumbe awuzame yiphi i-channel, uzame yiphi. Kodwa nje ngiyakukhuthaza mntwana wethonga, uma uzwa ukuthi ayi umkhulu uyatheneneza, uyadrayisa mekukhuluma, mhlawumbe uyabhora indlela apresenta ngayo ama-subject ne-topic. Ngiyakucela mntwana wethonga ngomoya nje wasesontweni ukuthi ukuzama ukubheka amanye ama-channel ongakwazi ukuthi mhlampe ufice abantu abapresenta ama-topic nama-subjects athize ngendlela wena ofisa ukuthi ipresentwe ngayo. Ngicabanga ukuthi leyo ndlela indlela ehloniphekile nendlela ehlakaniphile esingasolva ngayo leyo issue. Kodwa-ke while usalungisa ukuthola leyo topic, ngifuna uthi noma uya kuleyo YouTube channel, wazi ukuthi umkhulu akananxa nawe, kodwa nje into eyenzekile ucele umkhulu into ngampela angenayo amandla okuthi ayishintshe, ukuthi ngumuntu othemelezayo phambi kwekhamera. So umkhulu akananxa nawe, akonakele, kodwa awukuzame ukuya kulama channel lawa mhlawumbe uzobona uzozwana nawo. Mina kule channel i-audience engikhuluma nayo, njengoba ngitheneneza, ngisuke ngifuna ukwenza sure ukuthi abantu bayangizwa. Ngisuke ngenza sure ukuthi njengoba ngikhuluma nama-self-initiate, into ngiyidlala ngendlela evulelekile, umuntu akwazi ukuyibona into engikhuluma ngayo, ayibone mangabe eqhamuka from i-angle yase-east, noma eqhamuka ene-perspective yase-west, north, south. That is why amavidiyo ami ezothatha isikhathi eside. I'm not just prolonging i-video for purposes ukuthi ngibe ne-video end, no. Ngisuke ngizama uku-explore, ukuvuleleka khona umuntu ozothi uma upresent i-topic manje avesane inqage manje ayizwe ukuthi iya kuphi, akwazi futhi ukuqagela ukuthi uzohamba umkhulu afike kuphi. Kodwa akuthina sonke esinomqondo osheshayo njengawe. Abanye bethu badinga ukuthi utheneneze, ujikeleze until ufike naye la ofuna ukufika naye khona. Uphinde futhi wena okhononda ngomkhulu ukuthi uyathemeleza, ukhumbule ukuthi umkhulu njengoba esuke epresenta la, ngokomoya ngisuke nginithwele ngamahlombe, ngisuke nginizwa ukuthi angakafinyeleli le ngizwa khona abanye benu. Ebese ungizwa-ke kulo ngidraya, ngenza imizekeliso eyahlukahlukene, kube ngathi ngiyadrayisa. Yingoba ngisuke ngizwa lento njengoba ngiyenza nje ihamba nomoya, nesipho sikamoya kumina. Ngiyakwazi ukunithwala ngamahlombe, nginizwe ukuthi uma ngabe ngikhuluma ngigcina la, kukhona i-segment ye-audience ezobe ingakangizwa. Kodwa uma ngikhulumile ngagcina la, hhayi-ke sengicisho-ke manje sengikwazile ukuthi ngi-include almost wonke umuntu oyi-audience yendalo media and podcasting. So ngaleyo ndlela-ke umkhulu akasoze awarashe ama-topic ajule kanje.
nikhumbule ukuthi ama-topic esikhuluma ngawo ama-topic ahlukumeza abantu abaningi, ama-topic agulisa iy'ngane ey'ningi zakamoya, ama-topic alahlekisa iy'ngane ey'ningi zakamoya. So into enjalo angeke ngize ngiyiqaphuqaphune nje ngijabulele ukuthi ngikhulume ngasheshisa ngaqeda. No, bantwana bethonga. No, umkhulu Gwabini akasebenzi kanjalo. Yile nto le engangiyisho nakwenye ividiyo ngithi mina kufana noma uzokwenza insebenzo kamkhulu. Kuyahlalwa kamkhulu. Kusetshenzwa ngani ngomoya, ngesineke, nangenhlonipho, nangesizotha. Awuthi ufika kamkhulu bekuthiwa sheshisa enza ukuthi, sheshisa enza ukuthi isikhathi ayikho into enjalo. And usuke uwedwa mangabe uze kamkhulu noma mhlawumpe nibabili-ke at the most. Ngoba ngisuke ngenzela kona ukuthi sidalo sami. Lezi zinto zakamoya zibucayi, zidinga isineke nesizotha ukuze uzenze ngale ndlela ekufanele zenzeke ngayo. Uyabona umuntu okhala kule vidiyo ukuthi umkhulu uyatheneneza, umkhulu uyabhora, umkhulu you take forever to put a point across. Uyambona lowo muntu ukuthi angabe inkinga kanjani makuthiwa uzosetshenzwa kamkhulu. Kuningi esingeke sazwana ngaye nako. It's normal bantwana bethonga ukuthi kube khona umuntu ongeke uze ushayisane nje naye ungamuzwa. Kodwa futhi it's worrisome ukuthi kungathi sine i-YouTube channel inama-channel amangaka ku-YouTube akhuluma ngama-topic afanayo nacishe afane. Ebese uhluleka nje ukuvesana uzibe lokho le channel yalo ongamthandi uye kulabo ongathithi uyabezwa. Ebese impilo iyaqhubeka bantwana bethonga. So ngithe ukuthi ngithathe leli thuba ngiyenze le video so that in future kuma video ezayo umuntu azi ukuthi ubuka lokho okuthandayo. Mhlambe futhi ama-video angithemelezi kuwona wonke. Khetha phela ozwana nayo. Kodwa ungafuni ukuthi ungaceli umkhulu anginawo amandla okushintsha indlela engipresenta ngayo izinto. Uma ngabe kuzwa ngasey'ntweni zakamoya, ngumuntu oyisinokwana ngoba ngisuke ngilalela umoya. Into noma ngiyenza ngesizotha, kuyisizotha indlela engipresenta ngayo wonke ama-channel. Akukho ukuphapha bokuthi ngijahe ukusho ukuthi nokuthi sengiqedile. Konke ngikwenza ngesizotha, ngilalela umoya at the same time njengoba ngisuke ngipresenta nje whatever topic or subject engisuke ngidecide ukuthi ngiyayi-entertainer on that particular video. So ngicela si-understand-ane indlela umkhulu ayiyona nangendlela umkhulu asebenza ngayo. Konke kwale ekhaya sikwenza ngesizotha nangenkulu inhlonipho. Asijahe ndawo. Luselude ukhalo. So bengithi nje angidlulise lokho bantwana bethonga. Ngibonga kakhulu kulabo abama-members. Ngijabulile nje ukuthi ama-comment anje abengaqhamuki kulabo asebethatha i-membership okwabantu ngampela who are contributing meaningfully towards i-channel. Ngiyabonga kakhulu kulabo abama-members. Kuhle kukhulu enginihlelela kona. Isikhathi nje siseduzane ngizoloke ngikusho, ngikwambula, nginenzela kona abantwana bethonga. Siyabonga kakhulu. Ngicela niqhubeke nalabo abangakayithathi i-membership, ngiyaba-encourage ukuthi bazame nje ukulokhunja ukukhetha i-membership ezohambisana nabo. Basubscribe. Nikhumbule ukuthi at any given point masusufile engathithi mhlawumbe umpintshekile kuleyo nyanga, you can always terminate lokhunjana or pause ilokhunjana your membership. Uphinde futhi and resume masusubona ukuthi usu-right. Siyathokoza-ke bantwana bethonga, siyathokoza. Le enikhona emakhumbini ami namhlanje ngifisela ukukhanya, ngifisela inqubekela phambili, ngifisela amandla okushintsha izimo zenu zasemakhaya, ngifisela amandla okushintsha izimo zenu zempilo. Sishintshe nje isimo kube ngcono. Uyazi umthandazo wami kuyona yonke le nyanga bengikhulekela ikakhulukazi abaney'ngane mhlawumbe ezingakawutholi umsebenzi ukuthi zisebenze, abaney'ngane ezinamabhizinisi ukuthi kube khona izinto ey'qhumayo, qhamuka ama-projects, qhamuka amathenda amancane. Ngoba umthandazo wami ubuthini na? Ngifisa ukuthi laba abahleba ngani, laba abanibukayo ukuthi impilo yakho yaziyama okanye yaze yakubheka phansi, ngifisa bashayisane ngembono, bashayane ngamakhanda, bajikelane bodwa bathi hawu wena wawuthe nje uSibanibani akayilutho, akasebenzi unjani. Awu wena wawuthe nje uSibanibani ikhampani yakhe ibizodlelwa impahla, kodwa manje sibona uSibanibani nemoto entsha. Ngifuna bashayisane bodwa laba abahlebayo.
Ngifuna bangigqubuzane ngembono. Labo abakubukayo abahleba ngempilo yakho bathi imile. Labo asebeyaphenduka abangani, asebethekstanayo behlangene ngawe, bekhuluma ngesimo osabhekene naso sesikhashana. Qina la ukhona, uMkhulugwabini uyakuphusha ngomkhuleko and umkhuleko wakamkhulugwabini unamandla cause umkhuleko wasentabeni wa-almost every day ntambama. So ngikufisela ukukhanya. Sekuseduze phambili, bekezela mntwana wethonga. Lo uMkhulugwabini kanti le Indalo Media and Podcasting. Ake sibonane kwi-episode elandelayo bantwana bethonga. Camagu, Lesedi, khanya.